Azezo zeqalile ziyahonga. Nansi ke lentaba. Base kumnyama la. Kamnandi kanjani? Ukhona no 4. Nawu nokwa 011. Inzuzo lo. My. Us. Let's go software. Yakinyuka. Ayizonyuka angeke sanyuka. Wayidonsisa. Dedela uNandosi. Ngithi umuntu uma uthangana noNdosi. Ulisa kakhulu. Watcha. Please. Nando's. The Petit Bay. Sisuka phezulu ibe ne-shower shot. Kuthiwa Kapile. Mocha. Ayikubi butwana. Zikamile babhejile ababhemba nosula iToyota. I-086 siyishayile nje one shot. GR Revo. Basemphakisa maso ndothi Thiwa vele kunyuka kanjalo uzothini? zoba nthina Bathi impanteli. hayi nama angwancipha Akhuza butwami. Ngcono kube kunena khuza ukwakala ubuka ukuthi asengakanani. Kodwa akwazi ukuyibukela ngeso ukuthi hayi. Hayi nyamazana nansi ngaphesheya. ingule Simnokwathi. sinokwathi Yeah. oh ilesiyo la ilipo